Right. Siyabingelela sazithoba kubantwana bomoya. Isikhathi nesikhathi siyasiphiwe i-opportunity yokuthi nathi sicobolele ngaloko okuncane sesikufundile. Hleze loyo osenkingeni ongazi ukuthi Nkosi yami athathe lahlanganise nani kule nkinga esibhekene nayo yokunikezwa imimoya yabantu abadala efike ibe ingcindezi kuthina. Ngizokhuluma indaba yokwelapha ngoba phela at the end of the day umuntu wamoya kufanele azazi ukuthi umelaphi in one form or another. Umelaphi uzodlala indima yakho ekusizeni abantwana bakini noma ekusizeni isizwe sakho ukuthi siphume eGibhithe, ngoba kulo mhlaba esiphila kuwona umhlaba wey'ngqinambi ezinzima, iy'ngqinambi ezishaya straight ingqondo ibe nokudideka. Makudideka ingqondo, ama-decisions esiwathathayo they sabotage i-future yethu. Khuluma indaba yokwelapha, ukwelapha okuyinto ejulile efanele uyazi ukuthi into yokwelapha iqalaphi, into yokwelapha nokuthi iyaphi into yokwelapha. Ukwelapha asikhulumi ngamakhambi kuphela, asikhulumi ngeziwasho, asikhulumi ngemithi, kepha ukwelapha it comes even from ukukhuluma nomuntu, ukukhulume nomuntu in such an extent ukuthi aze alapheke ngamazwi akho omnikeza wona. Ukwelapha ukuzifaka ngaphakathi kumuntu osenkingeni, ungene kwi-psyche yakhe. Sizokhuluma yona Nkosi yami ngoba udaba olubalulekile lolu lokwelapha, udaba lolu lokuthi-ke i-behavior yomuntu olaphayo kufanele ibe njani nokuthi i-behavior yomuntu olaphayo akufanele ibe njani. Firstly, umuntu olaphayo akufanele a-project-e iy'nkinga zakhe kumuntu ozofuna usizo. Akufanele ukuthi mangabe kufika umuntu noma kukhona umuntu udinga usizo wenze ama-examples ngawe. Umuntu olaphayo mangabe khona umuntu osenkingeni odinga usizo, ngisho kuthiwa i-advice, ngisho kuthiwa-ke usizo ngoba phela yonke into iqala ekukhulumeni. Hhayi ukuthi uthi efika umuntu noma umuntu mawuhlangana naye ebese ufuna ukumfida ngezinto ezifanele zisetshenziswe, ngoba kwazinto ezinjengemithi noma iziwasho ngeze zisebenze uma umsamo noma iy'thongo noma iy'dalwa zomuntu osenkingeni noma kwayiwena osuke letha usizo. Uma ngingaqondile kahle, khohlwa lezo zinto ngeke zisebenze, kuzoze kuthiwa ayikho into yakho, kanti cha, yingoba awu-understand i-rhythm yokwelapha. Umuntu mangabe efuna usizo noma umuntu osenkingeni othole i-attention yakho ukuthi umuphe indlebe nokuthi kube khona lo moya ovele ufike uthi yazi ngingamsiza lo muntu. Ukhona lo muntu, lo moya lo ubuye uzibuze ukuthi hawu, ngabe yindaba lo muntu ekhethe mina noma yindaba, kungabe yi-test? Yes, ezinye zama-test abantu abadala ukuthi balethe abantu abasenkingeni kuwena. Ukhumbule umuntu omelaphi kufanele azazi ukuthi umuntu omelaphi hleli nawe ngeke uze ube 100%, kuyoba khona la unogcobho khona, khona la ugula khona nawe, khona la ushayeka khona nawe, ngoba fanele uyazi lento yokugula ukuthi injani. So umuntu osiza abantu noma umuntu onemimoya uhleli ngaso sonke isikhathi kuzoba khona izinto ezenzakala kuyona eziyigulo, whether isiguli esi-physical or isiguli esi-spiritual, right? But umuntu ophilayo, i-healer will always be wounded. A wounded healer is a perfect healer. Sidlule lapho. Umuntu meze kuwena fanele ungene ey'cathulweni zakhe, fanele ungene engqondweni yakhe, fanele umuphe indlebe, umlalele without ukum-interrupt. So ufuna ukuthi ethi umuntu usakhuluma bese usheshe wena uzitshela ukuthi oh, ngoba you've seen the scenario before, usuyazi ukuthi uzomsiza kanjani, ngoba iy'nkinga zabantu azifani kanti ney'nkinga zabo futhi akusho ukuthi zidinga imishanguzo eyodwa efanayo.
Angazi noma ngiyayenza yini isense. So umuntu olaphayo noma umuntu wamoya, ngoba umuntu wamoya uyalapha in one way or another. Kufanele umuphe umuntu okutshela iy'nkinga zakhe indlebe ngaphandle kokumphazamisa. Umnikeze isikhathi sakhe. Ungajahi kulaba asebe-practice, ungajahi ngokuthi ngoba kugcwele la endumbeni noma kugcwele endaweni yakho yokusebenza uzomsheshisa umuntu ahambe engagculisekile. Awuseyena umelaphi lapho manjena. Wena kushuthi wena usuyi-business person lapho wena ukuthi uphushe ibhizinisi ngoba ufuna ama-client. Akuhambi kanjalo. Umuntu olaphayo ngisho ngathiwa uba nomuntu oyedwa ngosuku, but mumnikeze konke kwakho, you are a perfect healer. Umnikeza isikhathi sakho umuntu. Mase umnikeze isikhathi sakho, into yokuqala oyenzayo ukumnikeza ama-options e-advice. Ama-advice anama-options ahlukene, mhlampe abe mathathu ama-options. Right? Wenzelani? Wenzela ukuthi nasenhliziyweni nasemoyeni wakhe akhululeke ukuthi uzokuzama okokuqala umu-advise ngakho. Mhlampe mekungasebenzile at least kuzoba khona okwesibili. Mhlambe lokho mekungasebenzakho at least okwesithathu kuzoba khona. Ngaleyo ndlela umuntu uba nethemba. Ubuyisa ithemba. Ubuyisa ithemba kukodwa ukwelapha lokho, ukuphilisa lokho. Ngizomsiza kanjani umuntu mina mkhulu ngoba kwanami ngidinga usizo. A wounded healer is a perfect healer. Umuntu omelaphi fanele abe nazo, fanele abe sey'nkingeni khona ezoyazi lento ukuthi injani into yokugula noma yokufuna usizo. Umuntu onomoya, ama-experiences empilo akawafunde emaphepheni, akezwa bethi abantu izinto zenzeka kuyena ngqo. Zishaya kuwena ngqo izinto. Ngobani lana? Fanele uyazi into ye-wisdom kumuntu wena njengomuntu wamoya ukuthi i-wisdom, it's not about how many degrees you have. It's not about how many books usuwafundile. It's not about how many imithi oyaziyo noma izinto osotshelwe ngazo noma ozazi. I-wisdom, it's about u-experience izinto at first hand ezokwenzeka kuwena. From there ukuthola into ekuthiwa hypnosis, Gnosis. Ulwazi through experiences ezenzeka kuwena ngempela. Umuntu-ke loyo wakamoya fanele uyijwayele ukuthi izinto zenzeka kuwena directly umuntu wamoya. Right? So njengomelaphi iwona ama-A, B's and C efanele uwazi lapho ukuthi umuntu wasemhlabeni, even if awupractice, even if into zakho kuzilungisa abantu abadala, kuhleli kuzoba khona abantu abazoziletha kuwena abazofuna usizo. Now, be careful kubantu abasuke bezokumunca i-energy yakho ukuthi njalo wena hleli bezofuna ama-advice, bazofuna ukukhuluma nawe, bazo-release iy'nkinga zabo kuwena njalo bagade labo. Those are energy leeches, iy'ngcungulu ezimunca amandla. Ngikhuluma ngabantu aba-random mina, ongaplananga ukuthi uzobe ukhona umuntu okanje ozoqhamuka kuwena ezokutshela ngey'nkinga zakhe. Umuntu avele akufuqele ngey'nkinga zakhe nje. So mhlampe futhi awumazi, uyaqala nokumbona. Mhlampe umbone mhlampe futhi kodwa nijwayelene. Kodwa vele abe nesibindi sokuthi kubo bonke abantu abakhona vele azokhuluma nawe. Even kuthiwa isemndenini. Kuthola ukuthi nje kuney'hlobo zakhe ezithi mazifuna ukukhipha izinto ezingaphakathi noma izinto ezenzakalayo zivele zize kuwena. Uthola ukuthi ngabe nawe uzibona ngazuthi hayibo, mina I'm too young for lezi iy'nkinga zabantu. Kodwa Nkosi yami, why people keep coming to me? Cha, ile nto onayo yakamoya, ile nto waphiwa yona yomoya, uyingane yamoya, umuntu ozoletha usizo. Ake sibambe lapho besithi fahla fahla.